uboyijaha le mali uyijahe le mali ukhumbule ukuthi kubalulekile ukuba healthy ngoba ngeke ube naye appetite yokuyidla le mali uma ngabe ungasekho healthy. Kunabantu abaphuma izingane zilele beze bebuye futhi zilele beyozama yona le mali bezamela zona futhi lezi zingane to the point ukuthi baze ba compromise ngisho nange health yabo only to take this money to fight for their lives, not to mention ama memories abangeke baze bawakwazi ukwa retriever abangawaspendanga nezingane zabo, baphila kwi regrets, they were not there ekukhuleni kwazo. Uma ngabe kubiza ukuthi noma ngibeke kanje akukuphatha kabi ukuthi awukho healthy conscious, akukho nje okuzamayo in the process okukhombisayo ukuthi wena uyazi ukuthi it's either you pay now or you pay later. If you pay later you're gonna pay with an interest ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akhasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lelo cabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona.